Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibande uyakubingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Sibonga usuku oluhle ngendlela oluyisimangaliso. Khumbula ngike ngisho ngithi ilanga indlela elishisa ngayo ayifani kumuntu okholwayo nomuntu ongakholwa. Indlela nje ilanga elishisa ngayo namakhaza ngokunjalo konke nje akufani. uNkulunkulu kwenze ngendlela yakhe ngoba yena nguNkulunkulu. Akulona izwi esiqhubeka nalo kodwa iyavuka nje lento ngoba ilanga liyashisa ngendlela emangalisayo kulezi insuku. Umnikazi walo ulidedelile. Ungangizwa ke kabangicomplain, angisho ukuthi safa ukushisa. No. Phela umzalwane osho njalo usenkingeni, ungasho ukuthi wafa ukushisa ngoba uqamba amanga. Awufili uyaphila nje, usho kanjani ukuthi wafa ukushisa? Usho kanjani ukuthi ngafa amakhaza? Asikhulumi kanjalo thina singabazalwana, silikhulumi lolo limi ngoba number 1 uqamba amanga, awufile. Number 2 usola uNkulunkulu ngelanga lakhe alikhipha phezulu kwababi nabahle. Ngifuna ke sibuke kancane ngalento engikhuluma ngayo ukuthi ilanga lishise ngokufana. iHubo 121. iHubo 121. Sofunda uverse 5 no6. uJehova ungumlondolozi wakho, uJehova ungumthunzi wakho ngasesandleni sakho sokunene. Ilanga alikukushaya emini nenyanga ebusuku. Yayizwa ke leyo nto? Ilanga alikukushaya emini, lishaya kanjani ilanga? Ngokushisa. Nenyanga ebusuku uma kusehlobo kuyashisa. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi akufani kokholwayo nongakholwa. Asibalekeleni emthunzini wethu onguJehova Sebawuthi. Ngoba uthi uverse 5 uJehova ungumlondo wakho, uJehova ungumthunzi wakho. Asibalekeleni kulomthunzi onguJesu Kristu inkosi yethu. Ungalizweli ilanga, funa wone ucomplain uthi wafa ukushiswa ilanga kanti isono leso. Uzongena kanjani ezulwini lomuntu omgxekayo? Lo muntu othi uyakubulala engakakubulali. Lezi usuku azokubulala ngalo. Ngoba yena mase kubulela unamandla ukukuphonsa esihogweni futhi. Uthi ke singabe saba abantu, Matthew 10:28. Ningabe saba abantu ababulala umzimba bengena kwenza lutho emva kwalokho, kodwa mesabeni loyo othe sebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Mina ke ngiya-eda ngithi abe namandla futhi okukungenisa ezulwini ngoba uJesu inkosi yethu indlela neqiniso nokuphila. Akho noyedwa ozoya kubaba wakhe ngaphandle kwakhe. Ngakho ke bangcwele siligada ulimi. Kodwa mina ngithi balekela enkosini uJesu. Balekela kuye, ungumthunzi wakho ilanga lingakushaya emini nenyanga ebusuku. Bengifunda ke iHubo 121 uverse 5 noverse 6. Ngiyadlula ke, bengingayi lapho ngempela. Ngidlulisa ukubonga abazalwane ngabantu enibalethile izolo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sesikwazile ukuqala ugroup number 7 esimthathayo naye siyombeka ku860. Ama-group amaningi ano 810. So siqale ku group number 1 senzo 860. So uma sifika ku10 sijike siqale futhi sithi 910. I-add 50 at a time. So mayise u860 onke kuzobe sesinabantu abawu8600 ekhaya lezwe. Siyabona ukuthi ngibala kanjani ngoba u10. Uma esena 910 onke sobe sino 9100. Kuqhubekeke kanjalo. So ke njengamanje ke u1 2 3 4 5 6 bano 860 bebodwa.
bese kuthi u7 8 9 10 noma ngithi u8 9 10 bano 8 10 ngoba u7 sibhizi ngaye nje manje si-add u50 wakhona mawuphelela u50 siyadlula siya ku8 size siyonele mhlawumbe senginifundisa nendlela engibafaka ngayo abantu so ngiqale ngigcwalise la kushoda khona njengoba ngithi u1 2 3 kuze kufika ku6 bano 860 so mangifaka abantu ngiqale ngichecke ukuthi akekhona uphumile kwa1 bese ngifaka leso sibalo esiphumile akekhona uphumile kwa2 ngifaka isibalo kanjalo bese ke asebesele sebengena ke kule group ekhuliswayo kodwa kufanele aqala ama group abe sesimweni ekufanele ahlale kusona ningena kanjalo ke ekhaya lezwi siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu asidluleke lapho kusasa ngidinwa inkosi ziyaqala inkonzo zabasha asizuba nayo ke inkonzo emini ngoba soba nenkonzo ntambama ezongena ngo4 abantu abasha bayiphuthumele onkonzo bizongena ngo4 ngethemba zonke izinto eziphathwayo niyazazi ingubo zokulala isipuni inkomishi yetiye kanye neplate uxolo siphatha zonke lezo zinto no blanket bokulala iponji nizozithola zikhona ngokudinwa inkosi ngale kwalokho ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke siqhubeke nenkonzo yethu uJesu Kristu inkosi Baba wethu olungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siyathoba phambi kobuso bakho sibonga uthando sithande ngalo siyakubonga uNkulunkulu wethu ngiyacela ukhulume nathi ngomoya wakho ingcwele usize abantwana bakho ezindaweni zonke bakhule baze bafinyelele kulazini iqiniso kube lokho inkosi okufuna kuthina ukuthi sikhule ingane engakhuli ile khubazekile noma ke ingakhuli kodwa iminyaka iyaqhubeka ikhombisa ukuthi edeka iyakhula sisizeke inkosi sikhule nakumoya uJesu Kristu inkosi amen siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu siyamdumisa babunzibando sahlezi nawe ngiyanithanda emakhaya sizofunda ke namhlanje kuyona uJohn chapter 17 sifunda suke kuverse 8 ufundeka kanje ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawamukela bazi isibili ukuthi ngavela kuwe bakholwa ukuthi wangithuma wena ukwamukela izwi okuzokwenza ukholwe ukuthi uJesu uvela kuNkulunkulu mawungalamukela izwi ngeke ukwazi ukukholwa ukukholwa kusemqoka ngendlela ukuthi ayikho into eyenzakalayo kumuntu ephilile nephusile uma engakholwa ukuthi uJesu uthunyiwe uNkulunkulu Baba nokuthi inkosi uJesu uyavela kuNkulunkulu uma ungakholwa lokho akukho kuzolunga ngoba phela amaHebheru 11 verse 6 lithi uNkulunkulu uthokoziswa ngaphandle kokukholwa ngeke umthokozise ngoba kumjabisa ukuthi abeza kuye bayakholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo so ukukholwa kuhamba indlela ende ngisho inkosi yethu uJesu hamba emhlabeni eyithi ukukholwa kwakho kukusindisile imfihlakalo ke kuleli verse 8 lithi ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawamukela number 1 uma uphiwa amazwi amukele mawuphiwa izwi lamukele uma ngikubhalela izwi ekhaya lezwi lamukele ulifunde uthandaze ukuze lokhu uNkulunkulu afuna kwambuleke kuwe kwambuleke ngoba angivele ngikunikeze izwi ake nginitshele imfihlakalo ke namhlanje ngesikhathi ngifunda imessage yakho kukhona ukhulumayo kimi athi mnikelele ivesi lo mnikeleli ngifuna ukuqinisekisa namhlanje ukuthi ivesi engisuke ngikunikele lona lisuke lingaphumi kimi liphume ekhaya ezulwini so kuyokusiza ukuthi nawe before ulifunde ukuze ubambe lemfihlakalo ekulona wenze njani uvele uthandaze kuqala ukhuleke uthi inkosi ngiyacela ukhulume nami
ngizwe lokho okushoyo ngaleli vesi bese uyalifunda-ke. Kuyokusiza lokho. Izwi likaNkulunkulu engikupha lona lamukele. Sikhuluma ngemfihlo yokwamukela. Uma usulamukelile uzokwazi isibili. You will know indeed. Uzokwazi isibili ukuthi uJesu wavela kuBaba. Abantu abaningi abakholwa abazi ngenxa ukuthi izwi lakhe abalamukelile. Kujulile ukwamukela izwi. Awulamukeli ugcine lapho uyakholwa kulo uphinde ulenze. Bese likwenza lona ukukholwe ukuthi iNkosi uJesu yavela kuBaba. Liselithi-ke bazi isibili ukuthi ngavela kuwe. Bakholwa ukuthi wangithuma wena. Uma usukholwa ukuthi uJesu uvele kuNkulunkulu Baba, automatically uzokwazi ukuthi waba emhlabeni ngoba ethunyiwe. Uthunyelwe ukuzokwenza umsebenzi kaBaba. Ekuthunyeni kwakhe uzokwenza isibonelo ukuthi silandele enyathelweni zakhe. Simelwe ukulandela enyathelweni zikaJesu. Masifuna ukuya lapho aya khona okusekhaya ezulwini, sifanele sinyalandele enyathelweni zakhe. Uxolo uthini mayivalelisa? uJohn 14 uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ngoba ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Verse number 3. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. So uma ufuna ukuya la iNkosi uJesu ikhona, hamba enyathelweni zayo. Yenza lokhu yena akwenza. Inkambo yakho mayikhuluma ukuthi ufuna ukuya lapho akhona. Asibuyeleke kuJeremiah 17. Uthi-ke uverse 8, ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphe wona. Bawamukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma. Verse 9, ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe, kepha labo ngiphe bona ngokuba bengabakho. Uyasikhulekela, wasikhulekela uJesu ngoba singabakaNkulunkulu. Kulomkhuleka akakhulekeli izwe. Imkhuleko yethu kufanele sihlukanise. Ukhona umkhuleko wokukhulekela izwe, kodwa khona umkhuleko wokukhulekela abantwana bakaNkulunkulu. Khulekela ibandla umfundisi oliholayo. Ibandla likhulekela umfundisi walo oliholayo. Siyathwalana bazalwane. Uwa kanjani umfundisi kunebandla elimkhulekelayo? Noma likhohliwe lilela ubuthongo. Nathi njengebandla, njengabafundisi, siyanikhulekela imini nobusuku. Kungaba ihlazo uma kungaba nomfundisi ongalikhulekela ibandla. Ngoba kumelwe silikhulekele ibandla imini nobusuku. Mina-ke nginikezwe umsebenzi ojulile ukukhulekela abantu abangaphezulu kuka-8,000. Akubona abantu abancane labo. Akulula futhi ukwelusa abantu abanjalo. Kodwa uNkulunkulu unginikezile umsebenzi ukuthi zonke izinsuku ngiye kuye ngiyolanda isinkwa sokuphila esizosidla sosuku. Lokho-ke kungibiza ukuthi ngihlale ngingena emkhosini. Ngihlale ngingena emkhosini. Ngoba angikwazi ukunikeza umfudumezo. Angikwazi ukunikeza ukudla okungekho fresh. Nebandla-ke kufanele lisikhulekele singabefundisi. Ukuba singawi, singashayeki, futhi sinilethele ukudla okufanele. Singakulandi kwenye indawo ukudla, ngoba ukudla kuyatholakala. Khona abantu athi umuntu ngenza example, angidli mina kwenye indawo ngidle spek kuphela. Bahala bagwinya, banambitha inyama yasespek. Athi omunye, hayi mina inkukhu ngidlela seWoolworths mina. Yabo ulona lo nechoice yakhe. Nakwelika moya, musukudla noma ikuphi.
futhi ukubheka ukudla okudla ukuthi kuvelaphi. Ngakho akusukuma noma ubani phambi kwakho akushumayeze, awuzushunyayezwa noma ubani. Ake ngidlulela naye lento ivela, ngisazi noma ngayisho yini. Bazalwane, siyaguqa entabeni uma sikhuleka ngoba siyamazi uNkulunkulu esikhuleka kuyena. Lokho akusho ukuthi hamba uguqa noma ikuphi ngoba kuthiwa asithandaze. Angazi noma uyangizwa yini. Akusho lokho ukuthi uzohamba uguqa noma ikuphi makuthiwa sithandaze ubungamazi uNkulunkulu okhulekwa khona. Kodwa uma sithandaza sonke, guqa-ke ngoba wena uyathandaza, uyamazi othandaza kuyena. Kodwa makunomuntu oyedwa onithandazelayo ungamazi ukuthi ukhonza muphi, uboqaphela. Angisho ukuthi ungaguqi, kodwa uboqaphela. Kuze singahambi siguqela bonke uNkulunkulu abathi oMeshaki noShadrach no-Abednego, thina Nebukadnesari ngeke siguqe. Bathi hayi thina ngeke siguqe. Manje-ke siqaphele ukuthi siguqaphi. Uma kwenzeka ukuthi uyaguqa, angisho ukuthi yeka uma ukuthi uguqa nala ungaboni khona, qhubeka uguqa kodwa uthandaze ngenhliziyo, uzibiyele, uxhumane nowakho uNkulunkulu ukuze angakungeni uNkulunkulu ongam-understand. Ngethemba ngizwakala ukuthi ngithini. Kodwa ngivuli indlela ukuthi abantu sebezoya ukuguqa ngoba nakho sekuthiwe hayi manje ngoba ngimazi ubani angizoguqa. Cha, mawuguqa zikhulekele uzibiyele. Kusemqoka lokho. Kunezimo ongeke ukwazi ukuzivimba. Ake ngilinganise ngami nje. Angithi mina kade ngifunda esikoleni seBhayibheli. Ngaqeda bangiqasha ngaba uthisha wakhona futhi ngaba umphathi wesikole saseMpangeni. Ngolimi esilijwayele ngaba uprincipal. Kodwa kusho-ke khona kukhulunywa ngoprincipal, kukhulunywa ngomission director. So into eyenzekayo ke from time to time kufanele kube khona okubeka izandla wasesikoleni ongaphezulu kwakho. Awukwazi ukunqaba uma isimo siphoqa. Njengoba nje ngangibekwa ngiba uprincipal walesi sikole eMpangeni, kwafanele ngibekwe izandla. So ngesikhathi ngibekwe izandla ngiyathandaza, ngiyazibiyela ngoba kwathi wangingabekwa izandla noma ubani. So ngama amagama ngiyathandaza, ngiyazibiyela. Ngake ngafundisa ngokuthi awusho ukuthi amen uma ethi amen ngoba amen uthi makube njalo. Uzothi makube njalo uma ufumana amadimoni. So asimusho amen. So zithandazele, uzibiyele, umguqele uNkulunkulu omkhonzayo ngoba ufuna ukuguqelwa. Kodwa akusho ukuthi uzohamba uguqa noma ikuphi. Kodwa makuwukuthi uyingxenye ukuthi nawe uyathandaza, guqa, uthandaze wena kulo omkhonzayo. Ayi angishiye le ndaba sengikhulume kakhulu. So ke uverse 8 ke uthi ke ngibaphile amazwi ongiphe wona, bawamukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma. Verse 9, ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona ngokuba bengabakho. La sizofunda ukuthi abantu esicabanga ukuthi sibaphiwe akubona bethu abakaNkulunkulu. Ngisho uJesu uqobo lwakhe ubakhulekelile abantu eqonda ukuthi akubona bakhe ubanikeze uyise, ubanikeze ubaba wakhe. Kwangathi nathi uNkulunkulu angazivula amehlo sazi ukuthi asinalo ibandla lethu lingeli kaNkulunkulu. Usitsheleke lona ukuthi sileluse kodwa akusilona lethu. Uthi ke ngiyabakhulekela bona, angikhulekeli izwe. So kunesikhathi kufanele sikhulekele abantu uNkulunkulu ababeke emahlombe ethu. Ke siye kukhulekela abanye abantu, siye kukhulekela izwe, khulekela laba obanikeziwe. Ngiyengizwe ke sebefakaza abazalwane bethe ekhaya lezwi kune protection, iqiniso elimsulwa lelo. Kodwa kuze kube khona iprotection ngoba umholi wakhona uyasikhulekela. Imini nobusuku uyasinxusela ukuthi sivikeleke. Ngoba mhla wayeka ukusinxusela iyasuka iprotection. Iprotection esinayo
ihamba nomholi esimnikeziwe. Uma kuthiwa akekho uNkulunkulu entabeni endlu kaJehova njengebandla uNkulunkulu akekho, kusuke kungashiwo ukuthi abazalwane bakhona banayo uNkulunkulu, kusuke kusho ukuthi umholi usewile, uNkulunkulu akasamgibele. Uma kuthiwa ibandla elithile elihamba noNkulunkulu, kusuke kukhona nabadla izono lapho na yonke into. Kusuke kuqondwe ukuthi umholi walelo bandla uhamba noNkulunkulu ugitshelwe. So ke iprotection esinayo ekhaya lezwi sinayo ngoba siyakhulekelwa, sinayo ngoba osivikele osekhaya ezulwini ehamba nalomholi lo. So kusemqoka ukusiqonde lezi zinto sizi understand, ngoba kuzodlula kufuneka uunderstand nokuthi uma ngimelana naye ngimelana nobani, ngoba sibambene nenyama negazi, ngoba sibambene nembuso esemkhathini, amandla obumnyama, ababusi balelizwe. Hayi, sibambene nenyama negazi. So kufanele siqonde ke si-understand makuthiwa uNkulunkulu ukhona ekhaya lezwi. Engani yabona ekhaya lezwi lilayishe bonke abantu, khona abaxhuma inwele, khona abamake-uphayo, khona abanenzipho ezinde, khona abafaka imshanelo emehlweni inkophe, khona lonke uhlobo. Kodwa makuthiwa uNkulunkulu ukhona ekhaya lezwi, ngoba umholi wekhaya lezwi ehamba noNkulunkulu. Mhla wasuka uNkulunkulu ekhaya lezwi ingoba umholi uyobe sesukile endaweni yakhe. Yikho uMshumayeli 10:4 ethi noma umoya wombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Asihlaleni endaweni zethu kodwa sikhulekelane ngoba akekho namandla okuhlala ngokwakhe ngaphandle kokusizwa inkosi uJesu. Phinde uverse 9 sengiphetha, ngiyabakhulekela bona, ngikhulekeli izwe kepha labo ongiphe bona ngokuba bengabakho. So abantu esibaphiwe bangabakaNkulunkulu. Izingane esicabanga ukuthi ezethu akusizona ezethe kaNkulunkulu. Ungani mayiseyilanda akayiceli kuwe. Abazali sithi abethu akubona bethu abakaNkulunkulu, engani mayisemlanda emhlabeni akamceli kuwe. Sibabolekiwe, sibaphiwe kwesikhashana kodwa bangabakaNkulunkulu. Lokho ke masiqonde njengabantwana bakaNkulunkulu. Hayi ke mangifika esiphethweni salenkonzo, siyambonga uNkulunkulu kakhulu, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele. Kule ngosi le ngokugcinwa inkosi soze sihlangane ngomsombuluko mhla ka-16, ngoba kusasa ngo-4 kuzongena inkonzo yabasha yokuqala. Ngomgqibelo Saturday 14 ziwu-2, xolo ziwu-4 inkonzo, ziwu-2 ngaphambi kwelunch, zibe u2 emva kwelunch. So ke inkonzo zihamba kanjalo. Qala ngo9 ekseni ngomgqibelo, ngiyacabanga ukuthi ziphele ngo6:30 ntambama, 6:30 ntambama, ngoba sibe sazama ukuvula nethuba bakwazi abasha ukuthola ithuba lokufakaza. Bese kuthi ke ngesonto inkonzo izoqala ekseni, ngomgqibelo itheni, sicela ngomgqibelo iqale ngo8:30 ekseni, 8:30 ekseni ngomgqibelo yaqala inkonzo. Ngesonto iqala ngo9 ekseni. Ngiyamthemba kuNkulunkulu womusa uzoba nomusa kuwo. Hawu ake ngikuhlephulele itheme yalezi inkonzo. Itheme yalezi inkonzo ithi begin with the end in mind. Begin with the end in mind. NgesiZulu, qala ngesiphetho engqondweni. Ake ngiphinde, qala ngesiphetho engqondweni. Begin with the end in mind. Hayike angibalelise, ngiyakuhalisa wena ongezi. Noma ungezanga ke hlala eduze ka-YouTube wakho. Usubscribe ngiyacela. Nobathumelelayo ubacele basubscribe. Senibathumelela abantu umshado, ngiyawubona uyagijima over 3000 abantu asebewubukile. Baceleni phela abantu basubscribe ngiyacela bazalwane.
hlala eduze kuka-WhatsApp wakho ngoba zizozazishisa inkonzo nobufakazi buzabushisa. Hlala eduze ka-WhatsApp wakho. Sithi begin with the end in mind, noma qala ngesiphetho engqondweni. Ake sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba, siyabonga ngakho konke osusenzele khona kuze kube manje. Sibonga inkonzo ubusisa lona loyo oyilalele. Ngiyakhuleka Nkosi, ngikhulekela inkonzo zabasha. Siyacela ke Nkosi, usithembisile ukuthi uzoba khona phakathi kwethu, uqhubeke ube khona. Bagcine beza, ubagcine bebuyele emuva. Konke Nkosi sikunikela kuwena. Siqalekisa imoya, amadimoni, amadevil worshippers, ama-satanist, awanasabelo. Ufafaza igazi lakho Nkosi emgwaqeni lapho behazohamba khona bezenkonzweni. Ufafaza igazi lakho phezu kwendlu yenkonzo esikhonzela kuyona. Nangaphakathi ngifafaza igazi lakho. Nasebaleni egcekeni uxolo ngifafaza igazi lakho. Ngiyala yonke imimoya ngithumela esihogweni ngegunya engilinikeziwe kuMathewu 18:18 othe Nkosi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, engikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Ngithumela wonke amandla esitha wahamba esihogweni. Bantwana bakho bekhonze nala kuzolalwa khona ngifafaza igazi lakho. Ngiyacela Nkosi ukhazimulise igama lakho. Ngiyacela Nkosi ubonakalisa amandla akho. Kukhona konke udumo lungo lwakho, udumo lokufanele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, samdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ofana naye. Ubaba uNsibandu siyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.